Njengoba lezine ekhuluma ngendaba kaJesu, Mateyu, Marko, Johani. uJohane ungeyokugcina ncwadi yokugcina elotshiwe emva kweminyaka ethile. Ngangikhuluma nawe nje, ngazi noma wabeka lokho ekhanda lapho. Ngathi fundani incwadi ukuze nithole ukuthi incwadi kaJohane ibhalwe emva kweminyaka emingaki kusukela esikhathini okuthiwa uJesu wahamba ngaso. Awusazi enjani sulibele nanso inkinga-ke kodwa leyo phela umthisha abantu bazobuza kuyo. Angizokhuluma-ke ngaleyo ngxenye, kodwa into engisho ukuthi incwadi yokugcina. Leli gama elithi uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwinye ukuze ilona lokholwa kuye yiyo angagubi abe nokuphila okuphakade, liqhamuke encwadini kaJohane. Nencwadi kaJohane yokuqala alikho lelo vesi, ize itholakale ezincwadini kaJohane ezavela kamuva. Alikho lelo vesi. Asime lapho into mhlambe masiphinde sibonana, funa ukungena emlandweni waleli Bhayibheli ukuthi silithole kanjani leli, lifike kanjani kithi, ukuthi lahlanganiswa kanjani, lithathelwa kuphi, nokuthi lifika kanjani kithi leyo basina. Unokuza khona ukukhumbula ukuncane ngathi unyaka 95. Nyaka bani? 95. Nyaka ka-95 kusukela uJesu ehambile, bhalwa kwencwadi kaJohane. Iy'ncwadi-ke zokuqala ezabhalwa ngalowo nyaka azinalo lelo vesi. Nyaka 95 unyaka eningi kakhulu. Mhlambe ukhothame ngonyaka 1935. Unyaka wesingaki lo suke lishehla khothame. Angabala nje. Wazibala. Nyaka bani? 78. Nyaka 78. Hayi, unyaka 83. Osho ukuthi ngabe incwadi kaJohane ayabhala. Ngaba ayabhala, ngabe kusasele iminyaka eminye ngaphezulu. Kodwa manje inkinga ayikho lapho. Inkinga isekuthenini ukungena kwaleyo ngxenye yencwadi kaJohane ayingenanga emva kweminyaka ewu-95, ingene ngaphezu kweminyaka ewu-95. Kuye kwadlula iminyaka, iy'ncwadi ezabhalwa emva kwale minyaka ewu-95 azinayo leyo ngxenye yalelo vesi. Azinayo. Kodwa-ke angikhulumi ngalokho. Kukhona amazwi uJesu awakhulumayo. Ake sithi uJesu noShembe babezokwenza umsebenzi owodwa. Angithi kukhona lokho. Lesisho njalo. Kube khona ukuthi uJesu waye uNazaretha. Nisho njalo.